Sawubona mama Mkhokheli. Yebo ninjani? Siyaphila njani? Siyaphila. Siyabonga mama. Yebo umama Mkhokheli simbonile last week kwelinye lamathempeli akhona la duzane. Yebo kodwa mama ngasikhumbuza ukuthi kodwa Mkhokheli Umama Mkhokheli uMazungu oganele kaQwabe. Oh yebo mama. Kuphi ithempeli akuna? Ngisendlela enhle ethempeli phansi kamfundisi abawu4 abafundisi bethu sibe silungiselela umfundisi wethu ophinde aba uhlalo umfundisi wethu umfundisi uDlomo. Sibonge kakhulu umsebenzi owenzakalile endlela enhle sisebenze kahle kakhulu. uNkulunkulu usiphe amandla sakwazi ukuthi size siwunqobe lo msebenzi. Sasebenza impela usaba indlela enhle ngempela ngoba silingisela igama lethu ekuthiwa indlela enhle. Konke kohamba kahle siyabonga. Yebo mama. Hayi siyabonga kakhulu mama sibonile nje nathi ke emini abantwana abakhona la ekhaya basebenza ngokubasebenza nje ngokusikhandla kakhulu. Umama mhlambe ke uthini mhlambe kuba abantwana abasebenzile kakhulu kangako sukwini namhlanje? Ngithi nje kubantwana bala endlela enhle kade besebenza kakhulu bakhombisa uthando bakhombisa ukukhipha ezikhwameni zabo ngamandla akazange kuthiwani bafihle ukuthi banakho okuncane bayikhiphile ngendlela enhle ngaso sonke isikhathi nje bahlale bekhipha kwaba kuhle basebenza bayikhandla umsebenzi wakho uvuncomeka kakhulu umsebenzi owenziwe ezingane zala ekhaya sisebenzile bangcwele konke kuhambe kahle siyabonga uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu sipha amandla. Amen mama siyabonga kakhulu. Kusekuye umshumeli Malasa sintandweni thempeli khona la eduzane. Siqale kumsebenzi kaMfundisi ukumemukela singamabandla seGoli. Sidibeneke nathi la singamathempeli asezonke namaphethelo. Seze kwalesikhathi ke umsebenzi uqhubeka siyabonga kakhulu ubamsana nokulalela izwi nokuphatheka sizingane zikaNkulunkulu. Cela uNkulunkulu asiphe ibusiso nabangakakhululeki uNkulunkulu abenza ukuthi lo msebenzi kaNkulunkulu bawuvume siwenze ngokuthula bomfundisi wethu sonke hawuthi namaphethelo ngalo. Amen. Njani? Siyaphila Nkosi yami njani nina? Siyaphila mntu omdala. Ushembe muhle. Ulushembe. Sijabulele ukuphinde simbone ubaba uMshumayeli uZibani. Amen. Yebo na last week sambona ubaba uMshumayeli uZibani akwelinye ithempeli elikhona la duzane. Entandweni. Kusentandweni siyabonga baba kusikhumbuza namhlanje sikephi? Sisendlela enhle. Yebo baba. Sisendlela enhle zonke izizwe. Yebo baba. Amen. Ukwenzekani la indlela enhle? Silapha size ngomsebenzi omkhulu. Sizohlanganisa umnikelo. Umfundisi wethu uDlomo. Yebo baba. Ukuze sizokwazi ukuthi simenzele izinto ezinhle ezifenkefenke ngoba ezobe emukela ibandla nje nebandla limemukela. Wamabandla yebo baba. Amen. Hayi siyabonga kakhulu baba uMshumayeli kuhambe njani kodwa umsebenzi omkhulu benawo njengoba ngangithembisile mfowethu ukuthi bese bonke abathi sizobe sinqume sisendleleni namhlanje kade sinqume okugcina ninqumile namhlanje baba sinqumile uzobona wena mase kuphuma izibalo nomvela lapha ezibalweni ibhabha yini siyabonga kakhulu baba uMshumayeli amen siyafisa ukuphinde sikubone nje maduzane amen siyabonga baba siyabonga amen